Namhlanje usapho lokwaHadebe eNewcastle luchumancile emva kokunikwa indlu yalo. Le yindlu bebehlala kuyo ngaphambili bengamalungu alishumi enesbhozo, kodwa emva kotyelelo lukaSodolophu kwelikhaya kwinyanga ephelileyo kutshintshe ubomi bolusapho. Umndeni walayikhaya ujabule wonke. Njengami nje benginokuhlala la emini, izindlu zingekho safety. Njengamhlanje sizohlala endlini ezi-safety kahle ngisele nengane. Le ndlu iyagcwaliswa nangempahla yangaphakathi, ukanti banikwa neziqhuma zokutya eza kugxotha ikati eziko inyanga eziliqela. Masifika la siza njengoba kune-lockdown sihamba nje singena imizi nemizi siletha ama-food parcel. Sabona isimo senhlalo singesihle, sabona futhi ukuthi abantu abaningi abagcwele la, abantu besifazane abaningi abasebancane bahlele esimene esingesihle singaphephile. Njengoba ke singabantu esifisa ukuthi sikupromothe kakhulu ukuvikeleka kwabo, namanje siyoqala inyanga yabantu besifazane u-August. Sathi cha, kubalulekile ukuthi kasize silethe njengokwesithembiso sethu sizovula le ndlu sibanikeze sekuyindlu yabo, umuzi wabo. La mantombazana ayakhuthazwa ukuba sebenzisa amathuba okusixhobisa ngemfundo.